Ukushaqa kwempahla ye-ANC kusamisiwe njengoba iqembu lisafake isicelo sokuguqulwa kwesinqumo enkantolo yomthethosisekelo. I-ANC imile ekutheni lesikweletu seyigidi eziyi-102 zamarandi okuthiwa ikweleta yenkampani i-Ezulwini Investment siyimizamo yabathile eqenjini yokuntshontsha imali yeqembu. Unobhala we-ANC uFikile Mbalula uthi Singamampunge ukuthi iqembu laqasha le nkampani ukuba yenze ingqwembe zokulungiselela ukhetho ngo-2019. Futhi nombiko ngaphakathi uyaqinisekisa ukuthi kunabathile eqenjini ababenza inkohlakalo ngenhloso yokudla imali. There is no evidence to suggest that Ezulwini was responsible for erecting posters and banners for the ANC during this period. If they did, it was under fraudulent pretenses. Mbalula uthi iqembu lizowendlala konke lokhu phambi kwenkantolo yomthethosisekelo futhi nalabo ababandakanyekayo bazojeza. We stand together against those attempting to manipulate this issue for political gain, upholding the principles of good governance, inspired by leaders like Chief Luthuli and Winnie Mandela. We have actively pursued those implicated in our internal forensic investigation. I-ANC ithi umhlangano wangolwesibili obubandakanya nezishoshovu zasePalestine iHamas uhambe kahle, bavumelana ukuthi kumele kube nesisombululo esisheshayo empini phakathi kwePalestine neIsrael.